Indaba ezitha bayede uhlanga lomhlabazi. Sifuna ukubonga kakhulu kubaba usigcine la imikhosi omhlanga. Kumnandi ukusigcina uma uyintombazane. Igama lami mina nguDumisile Ngwakacele. Ngiphethe la eMaritzburg, uMamZuma. Kumnandi kakhulu ukusigcina uma umuntu omusha, ikakhulukazi masulo minyaka lo kuyona. uNkulunkulu nakhona unawo unephathi kayidlalayo the time uyigcina. So kuba kulonyaka basingazathi sesikwazi ukuthi siye ngaphezulu kubaba. Kube khona imicimbi eyenzakalayo noma emafonini sikwazile ukuthi sixhumane khona siqhubekile. Sakwazi ukusigcina sahamba imicimbi ubaba umama baqhubeka basiyala. Kumnandi nje kwabanye abantwana abangangathi abaqhubeke nje basiphathe kahle. Nonyaka ozayo futhi mase siphelile sife sisibungazile sikwazi futhi sihambise ngaphezulu sohlanganyela nobaba siyombonga siyombungaza kule minyaka lesesikuyona. Ngithi nje bayede indaba ezisaqhubeke njalo.